Wengenza ukuthi nginibele namukele kuzonke indawo la kuzovunywa khona le video igama lami ngumsizi aka Inkosi Wadmin. Wabuqala ngale channel qinisekisa ukuthi uqinisekise usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel ehamba phambili. Wengenza ukuthi ubuthanda ukushuba kakhulu ke lapha umncintiswane wekhuphuka nezakho njengoba sazi ukuthi ke kunekhuphuka nezakho maskandi ke festival la khona ke kunemncintiswano la khona ke umculo uzowina ke ngokuthi bangaka abalandeli noma ke ngokwabalandeli abaningi abatheke bathenga kamathikithi akhe. Ithe mangabe saqala ke le competition weyingane zakwethu igcokamelisha umculo kamaskandi beyihola phambili ke kwaze kwaba kabili ke weyingane zawo njengamanje khuzani mfoka mpungose naye intambo ke zingakwenje njengamanje yena kohleli kunombolo 1 nayizolo kade kuphuma ke i-top 6 uyibambile lapha kunombolo 1 weyingane zakwethu ngokwabaculi abatheke bathenga ke amathikithi kakhulu. Abantu abaningi bayakhuluma ke ngale top 6 ethanda ukuthi ishube kakhulu weyingane zawo noma umculi futhi obengalindelekile wabonakala ke evumbuka kuyo le top 6 ithosa le cancela nayizolo futhi uphinde wavela weyingane zakwethu lapha na ke kule top 6. Abaculi abangavelanga ke kule top 6 ayizolo uduma kahle azange abebikho inkosi yamagcokama ibingekho ke weyingane zakwethu nenye ke insizwa engumculi wamaskandi udubula udubulana amadoda bathi silo somaskandi ubengekho ke weyingane zakwethu kule top 6. Ngiyethemba ukuthi ke weyingane zakwethu izinto zoya ngokuya sithanda ukuthi ke zithi njengoba kongelo view wacacisa izolo ukuthi le top 6 ithanda ukuthi ishube kakhulu abanye noma ke amanye amavoti ashiyana nje ngevote elilodwa noma ke amavoti ke ayi2 okusho ukuthi weyingane zakwethu kusengenzeka noma ngabe yini. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ucabangani mhlawumbe yini oyilindele yini mhlawumbe ezokwenzeka kuyikhuphuka nezakho mhlawumbe abantu basazowathenga amathikithi mhlawumbe abantu basayirelaxele nje ukuthi mangabe zithi abantu ke bese bethenga ke amathikithi. Ucabangani ubani ongasethatha unombolo 1 ngokwabalandeli abaningi la indlamleze isihleleke ku number 1 weyingane zakwethu aligcokamelisha like lahlala ke nalo unombolo 1 kodwa ke manje sihleli number 2 mhlambe kwi-top 6 elandelayo singalibona yini igcokamelisha noma ke amavikela ambuso ehleli lapha number 2 noma ku number 1. Mfisa ukuthi ngizovula wakho nombono wakho ake sikhulumeni wengane zakwethu ahlala lapha kwi-comment section. Mina ke ngumsizi ufana phansi Josini ngomhlabela ingane ngiyinkosi uadmin bonke bephelele bonke ngifisa ukuthi ngizovula wakho umbono wakho.